Ake ngitshele nje izitabane zonke ihlangene la kule video ukuthi lento yezinkantolo, lento yokuthi nizobophisana, lento yokuthi futhi nizohamba ezinkampanini niqedele abantu imisebenzi angeke izinisebenzele. Kunalokho inibangela amazondo wes. Khuzanani-ke izitabane. Lento nje yokuthi umuntu uzokhomenta kabi evidweni yakho ebese udonsa ivideo wena, I mean njalo udonse leyo comment wenze ngayo ivideo umsongela lowo muntu leyo, nizibangela more ama-threats nenzondo emphakathini. Vele kuyacikizela ukwamukeleka kwenu, anamukelekile kahle. Uma ngabe nina nenza njengoDominic Zaca, nithatha ama-comment a-negative abantu abangaqondi, niwathathe nina lawo ma-comment nizowa-personalizer, nibe emotional towards ama-comment. Omunye umuntu mhlawumbe ubeyiphosa nje i-comment enganakile, omunye ubeyidlalela, omunye sometimes ube-serious ngenxa yokungaqondi. Lento yokuthi nina itabane nizoresponda ngama-emotions, nithatha ama-comment abantu niwabhadekela, nisabisa abantu ngama-comment abo, nibasabisa ukuthi nizoya emsebenzini niyobaqedela imisebenzi or nizoya ezinkantolo niyobavulela amacala. Nizakhe anisolve lutho ngaleyo nto, anisolve lutho. Nina itabane niclaim ukuthi nihlakaniphe okwedlula, nize nithi nifundile, nina nineyimali zenu, aninake bantu, ninaka imali yenu. Kodwa manje indlela enihandlisha ngayo ukuhlukumezeka kwenu irongi, ayisolve lutho. Ingakho kuze kube namhlanje izitabana zamukeleki, ngoba indlela enihandlisha ngayo izimo, niba too emotional, nihandlisha izimo ngama-feelings, nihandlisha nina izinto ngama-feelings, and anisolve. Kunalokho nenza isimo sibe worse. Uhlulwa yini ukuyi-ignora i-comment yomuntu ophansi kunawe nge-level? Uvele uyi-ignore. Mangakanani ama-comment mina engiwa-ignorayo nje, ngoba uyazi umuntu mangabe elokhuza ecommente into engibonayo ukuthi iyangithinta, ngiyeke ngingene ephejini lakhe lo muntu ngimbheke nje, ngibheke i-level yakhe, ngibheke i-age yakhe, uyabona, ngibheke nje ama-video akhe, izinto ayiphostayo, ngibone ukuthi hayi suka, is not worth, uyabona. Inqaba ama-comment mina engingawaphenduli, engivele ngiwa-ignore nje, engiwabonayo ukuthi lama-comment kufanele ngabe ayangithinta, kufanele ngabe ngiyawaphendula, kodwa ngivele ngingene kwi-profile yakhe umuntu ngibone ukuthi lokhu kuyazamazama, vele beyibhala le comment ngoba ubefuna i-respond. Sengiyajika-ke nami, sengenza isifiso sakhe, sengiyamsongela, mina ngizoza emsebenzini wakho, ngizoza kokwenza i-meeting nabaqashi bakho, mina ngizokudubula. For Masimbamani isingoma khanya siyithanda kangaka, igama lethu lilikhulu kangaka, sambe sisongela nje o-nothing, o-anonymous, sambe sibasongela imsuni nina nje izinto oyibonayo ukuthi lezi zinto lezi kunzima ngisho ukwenza i-content, azina content. Manje nina itabane nishawa leyo majority, nina nishawa leyo majority. Ngiyafisa-ke mina ukuthi ke senze nje i-meeting nezitabane, ke ifike nje noma ikuphi la singahlangana khona, kube namatafula nje la sizohlala khona, mhlambe nje noma zibe zingabi more than 10, uyabona, zingabi more than 10, sihlale nje nazo izitabane, ke silixoxe udaba lwazo, sizitshele izitabane ukuthi kuyingozi la, ningathinti, kungcono la, ningahamba la, uyabona. Ngoba nathi sizinsizwa asidavuze, asigaluzi noma ikuphi noma kanjani. Nabesifazane abagaluzi sinoma kanjani noma ikuphi, banama limits.
angeke nina itabane kuthiwe nina kukaMpunzi eDlemini nje niyagaluza nje noma ikuphi isebafazini niyagaluza nize nigagamele nibadlule nabo abafazi neqele ngale la bengafiki khona ingaphi emadodeni niyadlula nigagamele nize neqele ngale la thina singafiki khona ngoba siyazi ukuthi empilweni kunama limits uyazazi ukuthi uhamba ugcine phi uma ngabe umuntu isigaba sakho uyasazi manje nina itabane anisazi isigaba senu nina niyagagamela nina niyacaluza niyadlebeleka nina aniyazi into ekuthiwa ilimits aniyazi into ekuthiwa ired line aniyazi nina into ekuthiwa umuqa aweqi la nimuncana kanjani phambi kwabantu nigqoka imvunulo nimuncana kanjani nibashaya kanjani okhisi nigqoka imvunulo yesizwe nishaya okhisi phambi kwabantu even ngisho ningagqokile nje imvunulo kulichilo ukudonsana ulimi ngemilomo phakathi kwabantu kulichilo elihlaza cwe nina niyajikanizwa okwenza lelo chilo nigqoka imvunulo yamakhosi imvunulo yesizwe nigqoka izikhumba zesizwe amasimba lawo so leyo nto isho ukuthini isho ukuthi okay nina itabane anikaze nilithole kahle ithuba lokuthi kexoxe nje nani ukuthi njengoba senikhethele impilo ke qaphelani lokho niqaphele lokho niqaphele lokho ngoba siyoniqala la kwi-social media thina sinikhuze sinihlabe sinihlikize bese nithola ukuhlukumezeka ngisho eindaweni enihlala kuzo ngenxa yokuthi aniqapheli niyagagamela nimuncana kanjani phambi kwabantu wesi nigqoke imvunulo yesizwe nimbethe izembatho zobukhosi besizwe nikwenza kanjani lokho namanje siyasho singomakhaya asinankinga nani asinankinga nobutabane benu asinankinga naleyo nto kwayithina singomakhanya masithanda nje singaba izitabane singaba izitabane masithanda bengisuke nje ube isitabane hey where oh mfazi mama ungavuma ukuthi ngibe isitabane hey where oh hey hi bona where oh hey uthuvi wento ayi mama hey ngiyamajina sekuthiwa ngiyinkonkone madoda imani bafethu awukwazi nje ukuthi ube inkonkone ezinsizwa nje ungashintshi ivoice ungashintshi ukuhamba ungalo uthambisa ididi mawuhamba ube insizwa nje ube isiqhuthevu sombhemu kodwa uthola ukuthi nje udla indunu awukwazi ukuba yilo nhlobo yesita manje kuyaphoqa noma isitabane engathi ungashintsha nokuhamba ushintshe nevoice ube sasisana kuyaphoqa ukuthi ube isitabane esinjalo hayi le video itabane ke nje le video le nama jokes engiwenzayo Nkosi yami aweyitabane Nkosi yami ngithi dudu kini itabane ngiyazi ukuthi nilaleni ngambethe kumbula kwembeswa lapho kini nitalajwe kanzima hey baniqedile ngomntalaphi imdidi yafutha be hey ngeke bafana bakithi hey kodwa nani nganikhuza man hayi lento yenu yokupetulana imdidi hey nganikhuza man hayi
Cha, asinankinga ke bakwethu nobutabane benu ngoba nazikhethela futhi kuyanisebenzela nina. Kodwa nje ake sibe ne-meeting. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. This is Max Makhanya sending a message to Titabane saying ukuthi Titabane tiyathanda kuhamba tisongela abantu. Asithi maybe umuntu comment something libheke eceleni kupost isitabane seyamsongela ngidoqoshisa emsebentini ngidokwendani uthi ke lani kuyenda lento leyo ngoba nidala ukuthi bantu babe nenzondo kakhulu towards nini guys. Usingalesi sikhathi kufuna ukumbuke umuntu level akuyo ubuke na ubona ukuthi ayibolona kusemuntu lengaphikisana naye, but instead nene nifuna kuprove point ukuthi nene nemandla ntokunisongela abantu nitocoshisa emsebentini sitowendani uthi that is very unnecessary. Uthi ngalesi sikhathi abantu mabakhuluma ngani or umuntu azama ukuprovoke, you must just keep quiet or uthula umbuke umuntu ukuthi ayibo lokekho nje kulevel ukuthi ngabe ngiphikisana naye uqhubeke nempilo yakho. Uthi maningi ma-comments yena lawa zibako labona ukuthi umuntu kahle umjwayela kabi, but avele atithulele nje uthi ngivele ngibuke iprofile yakhe ngimbuke i-age yakhe ngimbuke isimo sakhe ngibone ukuthi this one njena ayi cha akekho kuligi yami, athi nje ngingamphenduli ngingamniki le attention la ifuna. Kucabangani wena ngalokhu lokuqedwa ukukhulunywa uMax Makhanya? Please do comment what you think below down in the comment section. Subscribe, like. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.